Angisize, nanku umyalezo wami uyaphuthuma. Angisize, angisize, nanku umyalezo wami uyaphuthuma. Angisize, mzala wami. Ngabe ngibhala incwadi encane, manje ngiswela imvilophu. Ngabe ngibhala incwadi encane, manje ngiswela imvilophu. Angisize, Somgazi. Uma uphinde umbona futhi unonsikelele, umtshela ukuthi ngicela ngifonele. Uma uphinde umbona futhi unonsikelele, umtshela ukuthi ngicela ngifonele. Uma uphinde umbona unonsikelele, umtshela ukuthi ngicela ngithinte. Usehlala eNewcastle emadadeni, uthi usehlala eNewcastle emadadeni. Nansi namba yami. 91047. Ngcono ngiyiphinde. 91047. Nansi namba yami. 91047. Ngcono ngiyiphinde. 91047. Ngifuna ukumtshela izinto engizenziwa uthando lwakhe enhliziyweni yami. Engakusho kuwe yilokho nalokho. Okokuqala njengakusho, ngiyamthanda ngamkhotha. Number 2, akabuye, ngimlindile. Okwesithathu nokokugcina, ngizimisele ukumxolela, mina ngasaxabana ngani. Akabuye. Ngasaxabana ngani. Ngithwasa ngamabomu, wathwesekile mina ngigcoka amalakomoli, isilomo samantombazane. Uthi umuntu uhamba fana sodlula kwayanga, uyasiphuza imjojo. Ngiphume ezansi kamaphumulo, iy'nkomo zakithi ngayishiya iphuza phansi amaphisi. Nguhlaba ngiquqe ngendlela phezulu kwesendini, umathanda ushukela, bakuphuza etini zesiqatheni, bathi ufile kanti awufanga indaba unoqwebhu emhlanga. Behlaba lenyuka ihlombe kufonga Shenge, madoda, laphinda lenyuka sayinisheke lapho Shenge. Hawe mathafeni eNewcastle, uthi usehlala eNewcastle emadadeni. Hawe mathafeni eNewcastle. Uma uphinde umbona futhi unonsikelele, umtshela ukuthi ngicela ngifonele. Uma uphinde umbona futhi unonsikelele, umtshela ukuthi ngicela ngifonele. Uma uphinde umbona unonsikelele, umtshela ukuthi ngicela ngithinte. Nansi namba yami. 91047. Ngcono ngiphi.